Kuvumbuke ividiyo endala yegcwama elisha lalisha khona uLive. Le video iqale phansi yatrenda enkundleni zokuxhumana. Bathi abalandeli bakaMthandeni, uMthandeni la wakhuphukisa kukaMgqumeni. So, bayalikhumbula ibhova ngenxa yale video kaMthandeni. Bengithi uzonginika uthando lwakho wena unginike, uyangikhipha noma uyangifaka, uyangifaka-ke noma uyangikhipha. La ngibuya khona, ngaxe ngiyakuthanda, uyangikhipha noma Bengithi uzonginika uthando lwakho wena unginike, uyangikhipha noma uyangifaka, uyangifaka-ke noma uyangikhipha. La ngibuya khona, ngaxe ngiyakuthanda, uyangikhipha noma Bengithi uzonginika uthando lwakho wena unginike. Hey, wavela sikhumbuza uMgqumeni. Hawu wasikhumbuza ibhova. Livukile limi ngenyawo madoda elikadikadika. Faka irasta. Kusho thina ngenkani. Elikadikadika ibhova. Umuntu ekhulene ebuye ekhathele. Thambo lembongo lendala. Awu ibhova lethu. Elikadikadika. Livukile.